Sacela ukukhuluma nalo baba lo uNhlanhla General Mkhwanazi. Mkhwanazi, uyakujabulela yini ukubulala i-youth kanje? Uyakujabulela yini Nhlanhla Mkhwanazi? Ungabuzi ukuthi uhulumeni wadala namathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi, nawe uronke bhuti noma baba. Uyajabulela yini youth uma ingasebenzi kanje eSouth Africa? Uyakujabulela nawe lokho? Ukuthi nje ujabulela ukushaya amakhanda entsheni because nawe uyabona ukuthi abantu abaningi ubabulalayo ubulala intsha kuphela oyibulalayo. Uyakujabulela yini lokho? Uhulumeni ukuye kuyena umbuzo ukuthi le ntsha engiyibulalayo uyayidalela yini amathuba omsebenzi? Iyakwazi ukusebenza intsha le wena oyibulalayo Nhlanhla Mkhwanazi. Nhlanhla Mkhwanazi nawe uronke kodwa because mina ngabe uyabona ukuthi abantu babulawayo yintsha. So Nhlanhla Mkhwanazi awukusicela sesithuma wena-ke manje ukuthi ukubuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi ngaba khona yini na entsheni lo ibulalayo because asisebenzi Nhlanhla Mkhwanazi. Singenza noma yini ukuze sikwazi ukuphila kodwa manje nawe sikuthemba uyasibulala. Nhlanhla Mkhwanazi akuyobuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi akhona yini ukuthi kusebenze intsha. Yilokho esikufunayo kuphela, asifuni into eziningi kuwena because manje siyafa sibulala wena namaphoyisa akho ayasibulala kakhulu futhi nathi sizama ukuphila kodwa uhulumeni akasidaleli amathuba omsebenzi. Cela nisizame amathuba omsebenzi Nhlanhla Mkhwanazi nisibone ukuthi lento enisina siyayenza ubugebengu sizobenza yini because nini nisibhala amathuba omsebenzi. Nikwazi ukusibulala kuphela kodwa uhulumeni wenu anikwazi ukubuza uyasenzela amathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi ni wrong bafowethu. Intsha ayisebenzi. Intsha kahle kahle ayisebenzi. Ivalekile amathuba omsebenzi. Uhulumeni adabona umsebenzi entsha. Mhlawumbe lobugebengu omngaka eSouth Africa bungehla because intsha engasebenzi. Labantu abadala abasebenza vele babesebenza vele basibambelele laba abasebenza khona. Nhlanhla Mkhwanazi msana ukusibulala sibulala into engekho. Sesanicela manje. Lento eniyenzayo sicela niyiyeke. Nhlanhla Mkhwanazi. Nohulumeni wenu uRamaphosa. Because manje siyafa thina siyiyouth. Sifela amaphutheni. Nina nesibulalela amaphutheni. Eningakwazi ukusilungisela izinto sikwazi ukuthola umsebenzi sisebenze. Intsha iyafa kakhulu futhi ibulawa yinini amaphoyisa. Because ayisebenzi. Dala nonke umuntu ophila eSouth Africa amathuba omsebenzi. Umuntu uma engasebenzi enze njani? Nisakabamba inkunzi enze njani? Mkhwanazi anikhulumeni ninake. Umuntu ongasebenzi enze njani? Aziphilise kanjani? Ahlala athule engabe khona imali engenayo kuyena. Anikhulumeni Nhlanhla Mkhwanazi. Khulumani bafowethu. Ningasibulani sibulala ubala. Khona lento eniyenzani sibulala ubala.